Sanibonani, this is Umkhulodla Ngonyezi Empande eGaula Zizweni. So today namhlanje sizokhuluma ngokuhlola. Sizofunda ngokuhlola ke namhlanje. Sisebenzisa isibani, sisebenzise amanzi. Okay. So if umuntu wesithunywa kumele ukwazi ukuhlola, ukwazi ukusebenza ngamanzi, ukwazi ukusenza ngesibani, ukwazi ukusenza without kokubili. So if wena mhlawumbe ungakazi like just to train yourself with that eye yakho unesithunywa mhlawumbe wakwazi ukubona izinto yonke leyo nto. So khona indlela oyitraina ngayo just to check ukuthi isithunywa sakho simandla kuphi. Uyakwazi ukuhlola ngamanzi, uyakwazi ukuhlola ngesibani. Okay, so okokuqala nje umuntu menesithunywa you wear izinto zikamoya, uba semsamo. Angithi sometimes ukubone if mhlambe I don't know maybe uyakwazi yini if unedlozi ushisa impepho umemeza idlozi kuqala ukuthi lisondele ngoba wena kuba khona izinto ofisa ukuzazi ngomuntu. Okay, so lokho kwenza ungakabi khona umuntu osemsamo, uqala uyitraine wedwa self usendlini, ushisa impepho ulayithe izibani zakho. Okay, lezo oyisebenzisayo like ezimbalabala lezo nazo. All right, then you take one candle, just one like this. Yabo, uyathatha ikhandla lakho leli elimhlophe, because elimhlophe lisuke likhanyisa whatever efihlakele. Noma ngabe kuthi umuntu uthakathe kangakanani but uyakwazi ukubona ukuthi yini le ebhekene naye. So lo muntu uyamtshotha akaphatha isibani, ngenkathi ephatha isibani, then ngenkathi esisikhanya isibani sakhe ila khona uzokwazi ukubona inkinga zakhe. Alright, then ngenkathi wena usilayithayo not yena, ngenkathi wena usilayitha, the flame will tell you ukuthi okay nayi into eyenzakalayo la. Okay, so iflame yakho, you just look at the center of the candle, right? You just look at the center of the candle, ucheck ukuthi ngabe ikhandlela lakho lithini, right? Uya-checka la, uyalayitha ikhandlela lakho, and then you look at the candle and the flame of it. Okay, uzohlola ngekhandlela, right? So as you can see, my flame is very small. Okusho ukuthi vele it's not about anything, I'm just like explaining nini ukuthi kusho ukuthini ukusebenza ngesibani, right? So iflame yakho, you just look at the center of the candle, uzobona ilo shadow black. The shadow will start changing and start moving and form. Maybe kuyenze ukuthi kufomeke something mhlambe ngalowo muntu, kuvele lo muntu ukuthi mhlambe ngabe uhlaselwa iziphi izinto. Izokuvezela mhlambe kube khona amashape abantu abaningi, kukhuluma kube khona inkulumo, then kube khona mhlambe ukunyakaza kwekhandlela, elinye liya move nje fast. So you look at the candle, then uyalibamba ke le khandlela, ngenkathi ulibuka le khandlela seliqala liyakhuluma, then wena uyakhuleka. Right, uyakhuleka ngekhandlela leli, ukhuleke ucela ukuthi zonke izithunywa ezihamba nawe ekwazi ukuhlola, ekwazi ukubona konke, yabo, okufihlakele. Ucela ababekwazi ukubhula, ucela ababekwazi ukuhlola, abazokuvezela yonke into ngomuntu, uyabo. Then ubese ushisa impepho, noma mekuthi awushisa impepho kuwena ukuthi ufila kanjani, but ushisa impepho usho ukuthi nangumuntu kanje. Then bese ulayitha isibani ke lesi ukuze sikhanya kanje, then bese you just close your eyes. Ngenkathi uvala amehlo usumemezile idlozi, just close your eyes and then wait for isikhathi. Khona into ezodlala emicabangweni wakho nasemqondweni wakho ukuthi kwenzakalani. Right,
ezovela ukuthi ngabe yini le edala ukuthi kube khona into wrong ngalowo muntu, uyabo. Then ngenkathi usukhuleka, yonke into eqhamukayo ekhanda ngenkathi uvala amehlo, then iyona lento ozoyikhuluma uwavulile amehlo ngenkathi uhlolela umuntu, iyona into ozoyisebenzisa. Then emva kwalokho ungasheshi uqeda ukwenza inhlolo, uqhubeke. If idlozi lakho kube lithi awuqale phansi uqhubeke ukhuleke futhi, because uzosense usukhona ngazuthi khona okusalayo about this person, then uqhubeke futhi ukhuleke, ungajahi ukusheshe inhlolo uyivale, ulalele, yabo. Usense ukuthi ngenkathi umlayithela lesibani, uba umuntu ofika kuqala, ugogo wakhe noma umkhulu wakhe noma ubaba wakhe noma mama wakhe noma umndeni wakhe, noma mhlampe izinto abhekene nazo, mhlampe ozibonayo ukuthi okay lo muntu ngaze ubhekene no 1 no 2 no 3 no 4, then uyasesha lapho. Then bese ukhuluma lento osuke ifike ngaleso sikhathi. Okwesibili usukhuleka kwesibili, then bese uyakhuluma-ke lezo zinto lezo. So ikhandlela leli umuntu uyakwazi ukuthi uma sesuqeda umhlolela ahambe nalo, noma wena uqhubeke umkhanyisele isibani sakhe, ahambe ekhaya ese-right, yonke into asuke efisa ukuthi ibe nomhlahlandlela iqhubekele phambili. So isibani sakho lesi. But if usayi-trainer kusawedwa ngesibani, uyasilayitha kanje, yabo. Iflame yami isiyathi ukuphakama, so sengizokwazi ukubona kahle yonke into. So ngenkathi sengisibuka isibani sami, you just place the candle like this, yabo, siqondane nesiphongo sakho, and just look at this, yabo. Ngenkathi kuhlangana amehlo, so amehlo akho ayahlangana, ikhona ilokhuzane into ezodlala, yabo. Ngenkathi umuntu umenzela ilokhuzane inhlolo, noma ngenkathi wena utrainer nje ekhaya, yabo, ulibeka nje kanje esenta kanje, and just mase uphakamisa amehlo, and then you look isibani sakho ngenkathi ulokhuza ukhuleka, because uyi-trainer ngayo ilokhuzane, ikhandlela uyi-trainer nje ngalo. So kuzokusiza-ke if umuntu osekhaya ukuthi uyi-train mhlampe before you sleep, noma ekuseni before uqale anything, uyi-train, and then after that uzohamba kuvuleke ihlo lesithathu. Ngisho ulele khona ilight ezovela ebusuku umolele, noma masuvala amehlo emhlophe ekukhombisa ukuthi i-third eye yakhe ivulekile. It will show in a bright light, so izoba la isenta, so wena yonke into usungakwazi ukuyibona. So ngenkathi usuhlangana nomuntu kuzobe ngazi ukuthi inkinga zakhe ziyahlangana, njengoba kade uhlanganisa isibani sakho ngokukhanya namehlo akho. So inkathi usuhlangana nomunye umuntu kuzofomeka something, njengoba kade wenza kulesi sibani kuvele something ngalowo muntu. So i-third eye yakho izohlezi i-active, yabo, izohlezi i-active. So isibani siyayidlala indima. So isibani ngisebenzise kakhulu ngisaqala nje umsebenzi wedlozi, ukuyi-trainer ngesibani, ukuhlola ngingedwa sometimes, just to see ukuthi yini engibonayo, kwenzakalani ngenkathi ngivala amehlo ngikhanyisa isibani, iziphi izinto ey'fikayo. So uyinika nje isikhathi, wenza sure ukuthi akho msindo, akho abantu, uwedwa, yabo. You switch off your phone, ngabe khona into ekuphazamisayo, ustikhe la, alright. So isibani sethu-ke lesi sisebenzisa kanjalo. Okay, okunye futhi, if usaqala umsebenzi uhambo lwakho lesithunywa, uqala ngey'bani ezimhlophe, can be 6 candles, yabo. Uyi-traine ngazo, ukhuleke ngazo, because isona isibani lesi esuke sikhanyisa impilo yakho, esikhanyisa indlela yakho ukuthi njengoba uqala lolu hambo likamoya, ithini into, yabo. Lithini idlozi lakho, bafisa ukuthi uwenzeni. So lezi zibane ziyakusiza kakhulu ukuzazi ukuthi i-calling yakho iyini, wenzani, kwenzakalani. So isibani lesi sizokusiza. So it's very important-ke uma umuntu kamoya ukuthi usebenzise. Uzozibona nje kancane kancane uguquka, kancane kancane uguquka, until uzobe umuntu ongumelaphi ngempela. So bone isithunywa, uzohamba usebenze ngamanzi, wenze iwasho, uyise abantu ephophomeni, yonke leyo nto. So isithunywa nje ukusiphakamisa kakhulu, akudingi ukuthi uhambe uyosifasela, yabo. So kudingeka ukuthi nje kuphakamise, noma lo muntu okusizayo akuphakamisele isithunywa. So ukusiphakamisa usungathwasi,
ngoba vele kuyinto ewumoya esuke yehla phezu kwakho namathongo akini esuke kunikeza ugcobo. So usuke unikeze ugcobo lokuthi ube umprofethi, uthandazele abantu, ubakhulekele njalo njalo njalo, ubalaphe ngewasho nangamanzi, ubagezi, benze amabhavu and so on. So isibani siyakhanyisa-ke namanzi abalulekile umuntu kamoya ukuthi uwasebenzise daily. Mhlambe before uqale wenze le process, mhlambe ugeze ngeswasho, ube cleanse nje, ube right, then bese uyabuya kuzokwenza i-training ngesibani. So maybe mhlambe 2 times weekly uhlale uyi-traine ngesibani sakho, just to see ukuthi ipower yakho ifika kuphi. So ngeke sonke vele sihlole ngey'bani, abanye bangasebenzisa amanzi, yabo. Then bese siza emanzini nanka, yabo. You just take a plain glass of water without a design, and then ufaka amanzi la bandayo, yabo. U-check la ukuthi ayingcolile yini iglass yakho la, because ngikathi uhlola ngamanzi awufuni ube khona into ekhona. So wena iglass yakho uyiplace la kungekho khona something, ususumata uyibeke on the floor, down on the floor. So ngenkathi uhlola ngamanzi uzocela ukuthi mhlambe like for example mhlambe uhlola ngogogo wakho nje noma ngubani mhlambe uthi mhlambe umuntu ongekho right or something, ukuthi ngiyacela ukubona ukuthi yini e-wrong eyenzakalayo kulo muntu ngalamanzi, and then you just light your candles, light impepho, nimeza amadlozi ekukhombisa ukuthi kwenzakalani. So amanzi akho azohamba loke emuva athi bese egcina esenta, bese esenta la kube khona i-shape yezinto ezenzakalayo. I-third eye yakho kube ngazuthi amehlo akho angena phakathi kulamanzi, but uzobe ungasondeli, kuzoba khona uzoom uzokhandeka ngenkathi uyenza leyo nto, then bese kuba khona izinto ozozibona. So ungasheshi uyeke, but uzoloke uyi-trainer until kukhona izinto kuzokuvela imbala, kuvele lowo muntu ukhonjiswe nje ukuthi kwenzakalani, bazi bakukhombisa nokuthi wenzani ukuphi njengamanje. So kuzovela zonke lezi zinto lezo, amanzi lawa ayakukhombisa ngomuntu, uyakwazi ukuthi ubone noma ngabe yini ngamanzi. Make sure ukuthi amanzi-ke masuqedile-ke ukuyi-traina ngawo awaphuzi lamanzi, because usuke uhambe wadonsa something ngomuntu. So ingabe sekungena any negative things noma izinto ezi-wrong ey'hambe la amanzi wachithela ngaphandle emnyango. Uma uqeda ukuwasebenzisa awuwaphuzi, awugezi ngawo, uyawasusa. But amanzi futhi lawa uyakwazi ukuthi ngaphambi kokuthi uyokhuleka, mhlawumbe uma ubona ukuthi bungekho right, awuphathekile kahle, but uyafisa ukuthandaza, ufile weak, uyawathatha lamanzi kanje, uyawabusisa, uyakhuleka, ukhulume, bese uyaphuza. Noma even mathiwa mhlawumbe bekuyingxabano nomuntu, yabo, nangaba right, so lamanzi lawa nawo uyawathatha, uyawabusisa, ukhulume, ukhuleke ukuthi ube right, noma ngabe yini eyenze kwaba khona ingxabano la ekhaya, umsindo, usuke uhlambulula iy'thunywa zakho, because wenzela ukuthi singaqheli isithunywa, because isithunywa asingehlali kumuntu ongekho right, asiphakami ngendlela. So kuyakusiza ukuthi kube khona iswasho ozosiphuza ngaphambi kokuthi uyokwenza umthandazo, usondeze isithunywa sakho. So amanzi are very important if uqala indima yakho yokukhuphula iy'thunywa. So la sisuke sikhuphula iy'thunywa, senza nama-training ngamanzi ukuthi yini wena ogudi kuyona, yabo. So amanzi into engingakutshela yona, to be honest, vele awusheshe ungathini ubone yonke into quickly. Vele uzoloku uyi-trainer, mhlawumbe kuloku ubona izinto ey'ncane, uloku uqhubeka ukwenza, mhlawumbe iziphela inyanga uloku uyi-trainer ngamanzi, uzogcina usugudi, sekulula ukuthi ubone everything ngamanzi, uhlole ngawo amanzi. Sometimes abanye bayathatha mhlawumbe like iy'gubhu, umuntu afake ku-2 litre, asinyakazise isigubhu, just to check ukuthi akukho yini mhlampe la ukuhamba bese kuvela ngawo, uyabo. So omunye uyasixukuza isigubhu, asixukuza isigubhu, kuvele something,
then bese umuntu-ke uyambonelela yonke leyo nto. Lowo muntu but sometimes usuke engakwazi ukuthi ehambe eyogeza ngaso cause usuke ukhuleka ucela yonke into ukuthi yenzeke ngalowo muntu, noma ngabe yini ivalelekile, cause omunye uyamenzela isisho semsebenzi, uyamenzela isisho sokuthandeka, uyamenzela isisho sokuxosha imoya emibi, uyabo. Usungakwazi ukuthi wena usithaka ngani-ke, wena mhlawumbe ufuna iy'washo zakho eziseceleni, then umenzele iy'washo, then bese eyageza abe right. So kuyahluka nje izinto, akubi khona la okuhamba kungenzeki khona izinto e-right. So ila khona kuzoqala manje ukhule kakhulu nethongo, uphakame nje, kuvuleke izinto kube right. So kuningi nje ozokubona kushintsha empilweni yakho, kukhanya kungekho okuningi ongathini okwenzakalayo, yabo. So kuningi nje ozokubona nje kuqaqeka, kuvuleka kakhulu, nesisunya sakho sijabule. Isisunya sajabula if uthinta la sona esithanda khona. So landelela-ke manje, uma ukuthi uqala manje futhi ukwazi ukuhlolela abantu, uyaqala uyistrain, awuqhamuki usuhlolela umuntu nje, uqale uzitrain. And then okunye kumele ukuthi ukukhumbule, awudli ekuseni uma uzokwenza le training, noma ungangawaphuza amanzi, awuphuzi manzi, awudli lutho, uba wena nje, then ukuze ukwazi ukudonsa kahle, futhi uma ulale mhlawumbe udle ngo-7 nasekuseni uma uvuka udle, mhlawumbe ukuthi i-training yakho uzokwenza ngo-12 emini, kuzoba right-ke lokho-ke. Iwona okuzokwenza ukuthi ukhule kakhulu ngomoya wakho, siphakame isisunya sakho, then ube right. Then-ke uzoloke nawe wenza-ke wenza ama-cleansing, uzobona ugcine nje usugudi, usuphakeme, usukwazi ukuthi noma ngabe ikuphi la ukhona ukwazi ukuhlolela umuntu. Ungafanele futhi kwesinye isikhathi uzube semsamo. Kwesinye isikhathi uma uphumile ngeke kudingeka iglasi namanzi, iglasi enamanzi nesibani, sekuzoba wena nje, ngoba sekuzoba lula ukuthi uqhubeke udonse, ngoba into osuyitrainile, uyabo. Nomuntu uma sumbona mthatha njengesibani osihlolayo, osibukayo, because umuntu uma umhlolela awumshalazeli, uyambuka emehlweni, nibhekane kanje, ningaflathelani, khona uzokwazi ukudonsa umoya wakho, khona uzokwazi ukusondeza i-energy yakho, angithi njengoba ihlanzekile, izokwazi ukuthi ilalele ukuthi yini e-wrong embi la, because mhlawumbe lo muntu akagezekile kunjani, uzokwazi ukudonsa ukuthi kwenzakalani lo muntu, wena ufila kanjani. Mhlawumbe umzimba wakho uzoqala ukhulume, mhlawumbe ulalele mhlawumbe amahlombe, ulalele mhlawumbe iqolo, noma ulalele mhlawumbe ikhanda, yabo. Uze ukuthi iziphi izinto ey'lalelayo ngenkathi lo muntu engena, sho ukuthi lo muntu unalezo zinto. So kuningi okulalelayo, you spend isikhathi, ungasheshi inhlolo isheshe uyinqamule, ngoba amathongo awafiki ngendlela efanayo. So kuyashintsha nalo muntu mesuke ungena amadlozi akhe, fanele ulale amadlozi akhe ukuthi amandla kangakanani, athini, uma kuthiwa mhlawumbe kuvela lo uthini. So banika isikhathi, abasheshi vele ba-responde quickly, baqale kube khona ukukhuleka, basondele namathongo akho akwazi ukuyothuma lawa kuyokulanda lawa alomnikazi ofikile ezohlola ukuthi esondele, ekwazi ukuthi elalele nawe ukuthi inhlolo yala ekhaya ithini. Umuntu ozohlola kufanele ukwazi ukukhonisa amadlozi akhe, nawe fanele ukwazi ukukhonisa amadlozi akho ukuthi akwazi ukudlulisa umyalezo ukuthi nangumuntu ofikile la ezohlola, ohamba namathongo akhe, noma ohamba mhlawumbe nomndeni, nawo umndeni ufikile, yonke leyo nto. So kuzohamba kube yinto eshintshayo. Then if mhlawumbe you meet up abantu, mhlawumbe there's a big family, kwesinye isikhathi omunye umuntu uma umkhulekela, umbamba ikhanda, umbamba amahlombe, umbamba izandla, just ukulalela ukuthi yini ngenkathi umthinta lo muntu, yini ekufikelayo ngenkathi umthinta ikhanda, amadlebe, amahlombe, ila kuhlala khona amathongo. Kufanele ustikhe lapho ukuze usheshe ukwazi ukuthola inkulumo ukuthi kwenzakalani kulowo muntu, uzokwazi ukulalela izinto ey'ningi. So nje ngiyacela nje ukuthi lapho niqale niqophelele lapho, uzobona uzokhula kakhulu ngezinto ey'ningi. Ngenkathi futhi usuqala leyo process, mhlawumbe abanye basuke benawo amajazi, kunokufikela ukuthi ufake isiphika sakho, njengoba ngifake nami isiphika sami, ngafaka umNazaretha, ngafaka iduku, yabo. So nami ngirepresent idlozi elihle lamanzi ezokwazi ukuthi lishaye into ekliye, liveze into ekliye ngomuntu osuke khona manje, yabo. So fanele nami ngibe nezinto engiy'mbathayo, ngimbathela ugogo noma ngibathele umkhulu, athi mese
esesondela angifice vele ngiphelele, ajabule, anginike amandla ukuthi konke engizokwenza kube impumelelo. So kuningi esibhekana nakho. So nje nizohamba nikhula kakhulu ngomoya, nenze izinto nje ey'ningi. So qala-ke manje uthole iy'bani, uthole iglasi yamanzi, uthole isibane esimhlophe, uyi-train-e ngaso. Noma mekufika umuntu uyenze leyo nto kade uyenze uma kufikela uyenze nje, ukhuleke, ulalele, uyi-train-e. Uzoyi-train-a ungabi nokwesaba, ucele nje idlozi lakho likunika isibindi ukuthi ukwazi ukuhlola, ucele njalo. So uma sohlola nje umemeze amadlozi amahle, abonayo kahle yonke into clearly, uwamemeze amadlozi akho, uzokwazi ukuthi into yakho ichume iye phambili, uyabo, ukuze ube umthandazi okhulekayo, noma ube isangoma esikwazi ukuhlola, esikwazi ukwenza konke. So nje ngicela nje niyilalele kakhulu into kamoya. Ngiyazi ukuthi zikhona izangoma eziney'thunywa, ngisengenza nalokho ukuthi if wena engazi usustikhe kakhulu emngomeni, isithunywa sakho ususiqhelisile, zama nje ukuthi ustikhe nasesithunyweni, ngoba isona esikwazi ukuhlola, isona esikwazi ukubona okungale. So fanele-ke manje ukuthi uqale manje ulungise-ke izinto zakho, uzobona uzokhula nje, into zakho zizoba right. Ngiyacela nje ukuthi nibe right emakhaya, niqine, niyibekezele, kuzohamba kuze kufike isikhathi la niyibona seniphakeme, seniphezulu, nihlangane. Noma ngaba khona abantu enikhulekani ndawonye, yabo, futhi uma senindawonye nabantu kuba lula futhi ukuthi nakhona ukwazi ukubadonsa, ngoba vele lento usuyi-train-ile ngayo. Uma senihlangene ikhona lento ozoyizwa, ikhona nje lento ozoyizwa, mhlawumbe ezoba ushintsho ukuthi no man, yazi njengoba nginabantu khona lento eyenzakala, khona lento efikayo, uyayikhuluma lento efikayo, awusabi, uyasho ukuthi yazi njengoba sihlangene ngifila kanje, sebengahlambuluka kabanye ukuthi bathini njengoba wena kukufikela lokho. If ufila ingozi, uyayilalela ingozi ukuthi ihlobo lini lengozi, ikhomba bani lengozi kula bantu abala. So uyalalela nje, uba semoyeni. Ngiyacela nje uqale manje uqophelele, uhambe ngendlela, into zakho zoba right, ayikho into ezohamba yonakala egcineni. So ngiyacela nje ukuthi nimakhaya iqale nifunde ngey'thunywa, nihlole, nibe right. Thank you for your time.